Wengane zakwethu-ke nginibekele namukele kuzo zonke indawo la kuzofanya khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi admin. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi uqinise usubscribe uzokwazi ukwenza zonke izinto engiyipostayo kuyona-ke le channel. Wengane zakwethu izinkabi-ke sesidubule zaqotha umndeni wonke-ke kwilokishi laseMbali laphana-ke ePetermaritzburg. Sekudutshulwa amalunga awu-10 omndeni owodwa kwilokishi iMbali e-unit 14. Kuthiwa-ke ungene iqulu lamadoda ahlomile kumuzi othile aphethe-ke isibhamu ezinkulu-ke nezincane angabuza lutho avulela-ke ngenhlamvu. Kushona-ke abesilisa nabesifazane-ke wey'ngane zakwethu abangu-8 bomndeni-ke owodwa. Imibiko-ke engakaqinisekisi ukuthi-ke akusindanga muntu. Kunezinsolo zokuthi lesigameko singesinye-ke sokubulawa okuhleliwe okudlangile-ke kwisifundazwe eKwaZulu-Natal. Amaphoyisa kuthiwa-ke afice-ke izidumbu ezilishumi-ke zinamanxeba okudutshulwa ekhanda kanye-ke nasesifubeni. Ubheke ecele-ke kuthiwa usefikile-ke endaweni yesigameko lezo bekade-ke zingena manje. Abantu abaningi bayakhuluma ngalezi ndaba ey'nkundleni zokuxhumana nangomunye uthi-ke kwaze kwanzima-ke ngalezi bhamu, nangomunye uthi awuke Jehova unemeza usekho-ke kubantu sebaphenduka izilwane. Wengane sengiphuma kanje ngiyinkosi admin ngithi nje kwakho cinezela usubscribe uzothola zonke izinto engiyipostayo kuyona-ke le channel.